Siyabonga baba. Siyabonga mfana. Thank you so much. Siyabonga. Thank you. Mfowethu, Mfowethu. siyawubona umsebenzi wakho. Siyabonga baba. Umsimanga mina omunye wamakhansela akhona la Alfred Duma. Oh, igeng lethula igeng le. Manje nisuke nithuleleni ngani? Nisuke nithuleleni. Nathula imhlangano. Thola ukuthi manje ukhansela usemhlanganweni ifoni ayivali. Yokuthi yalibona ke le. Oh, manje sakhankasa isuke ingekho imhlangano. Nithuleleni ngempela. Manje nenzani ke nje manje ke si? Ngithi impela bese check imigwaqo yonke into manje ukuthi ihamba kahle. Sencheka yonke into manje. Hey ke ngiyathula, hey ke manje ngithanda le conversation yethu. Uyithanda? Oh, uyayifuna? Ngiyayifuna. Awuyifice inkundla zokuxhumana. Nami uyophendula khona nawe usho ukuthi kanti nithuleleni. Hayi asithule siyagijima. Aningathuli waza mfowethu waza. Yabona nje kuyalinywa manje. Yakoganda kanti abagijima emasimini manje. Thank you. Siyabonga qhawe. Siyabonga mfowethu. Thank you. Uphile nje. Siyabonga qhawe lakithi.